Inhliziyo enhle kanti msizanini umnikazi. Bonke ngibasizile, bangijikelile empilweni. Cela ningitshela ukuthi inhliziyo enhle kanti imsiza ngani umnikazi. Bonke ngibasizile, bangijikelile empilweni. Cela ningitshela ukuthi inhliziyo enhle kanti imsiza nini umnikazi. Bonke ngibasizile, bangijikelile empilweni. Cela ningitshela ukuthi inhliziyo enhle kanti imsiza ngani umnikazi. Bonke ngibasizile, bangijikelile empilweni. Iqiniso lami alikaze langisiza ngalutho ebantwini, kepha bangikhaphele weni mase bethole konke abakufunayo kimi. Wenhliziyo yami nawe mawuhlakaniphe, ngicela uqaphele inhliziyo, mhlawumbe isitha sakhile seseduze kwakho. Ukuze ungamthemba umuntu ulale phenduka, uzojikela esini, uzojikela esini njengotshwala. Ukuze ungamthemba umuntu ulale phenduka, uzojikela esini, uzojikela esini njengotshwala. Wenhliziyo yami mina ngiyayehla lenqola, mina ngiyoshintsha lo mzila. Bonke labantu babeka phambili bona kumele beze ngemuva, ngoba nawe kubona uma wogcina. Cela ningitshela ukuthi inhliziyo enhle kanti imsiza nini umnikazi. Bonke ngibasizile, bangijikelile empilweni. Cela ningitshela ukuthi inhliziyo enhle kanti imsiza ngani umnikazi. Bonke ngibasizile, bangijikelile empilweni. Cela ningitshela ukuthi inhliziyo enhle kanti imsiza nini umnikazi. Bonke ngibasizile, bangijikelile empilweni. Cela ningitshela ukuthi inhliziyo enhle kanti imsiza ngani umnikazi. Bonke ngibasizile, bangijikelile empilweni. Kungabi yini ongayenzela umuntu empilweni abonge. Inkinga umuntu ungamsiza namhlanje, kusasa futhi akhohlwe empilweni. Ake ngamsiza umuntu ngangazi kodwa ukuthi ngigwaza ngowami. Uyenza umuntu lale phenduka. Wena ungamnika isandla yena jika funa ingalo yonke. Wahlangana nezitha zami bathi isitha sabo yimi. Isitha kanjani lo muntu owakwenza umuntu ebantwini? Inhliziyo enhle ungifake enkingeni ungamanje.